Kunensizwa lapha kumaskandi igama layo duma kahle. Insizwa eduma kakhulu ngengoma eyifana namadodana amahlanu, tshwala bephepha, nazo zonke-ke iy'ngoma ay'khiphile ayey'shaya zimnandi. Ezinye iy'ngoma zothando, ezinye iy'ngoma ey'nesigqi, ezinye ey'hamba nje nomyalezo oqinile. Siyakhumbula-ke duma kahle uthola ithuba lokuthi ungasebenza nomfoka Khuzani kwikhampani naye ayingxenye yayo i-IGP, Idlamlenze Group Production. Wafika kuyo ngesikhathi esisodwa nomzukulu. Inhloso yalokho I'm sure mani-negotiate nivumelana gcina ngokuthi nisayine. Enye yezinto kwakuwukuthi uzothola i-exposure engconywana, umsebenzi wakho ungamaketheka ngandlela thize. Although kwaziwa ukuthi naye uKhuzani ukhona emculweni nikhompyutha kwi-space esi-1, kodwa akusho lutho ukuthi nikhompyutha kwi-space esi-1. Abantu baningi, imakethe inkulu ivulelekile, it's too much imakethe. Kodwa ekusebenzeni kwakho ngaphansi kwale khampani IGP, zabaningi iy'nkulumo mhlawumbe ezayikhombisa ukuthi azikuthakaseli umsebenzi wawukhiphayo. Abanye bekhuluma ngama-voice, abanye bekhuluma ngey'nsimbi, abanye bekhuluma ngani. Yonke leya nto yayingenalutho. Mhlawumbe noma lawo maphushanyana amancane noma kuthiwa ayekhona, kodwa lokhu bona abasebekhuluma abalandeli okwangazi ukuthi abaluphi uhlangothi mhlawumbe ngaleso sikhathi bawugxeka umsebenzi wakhe, bawugxeka buhlungu. Kunanengoma oyenza noKhuzani laphayana kwenye ama-CD yakho, ama-albums wakho. So kukhona into oyenza eyayibonakala. Right, waqhubeka-ke until waphela 2 years le enanisayinile nivumelene ngayo. Kwafika isikhathi sokuthi-ke nawe uy'mele njengendoda. Wathi mawuphuma ngoba empilweni uma singabantu ezinye izinto asizi-understand mayisanda kwenzeka, sizibona afterwards. Wathi mawuphuma leya ndoda yakusondeza eduze kwayo, insizwa yasemdletsheni SK, yakusondeza kakhulu. Yakhumbula nje nangesikhathi kuyi-birthday yakhe, wena wamthengela isipho, i-omo. So leya ndoda-ke ihlaniphile, la emqondweni ichithile, iyakwazi ukudlalisa ngento ey'sey'ngqondweni zabantu. Uyakwazi ukuplanta into engqondweni yomuntu, umuntu azenzela yena conclusion. Wavele wabhala i-post ngalowo nyaka lowo Mthandeni, wathi ngabe uqondeni uDuma adlala lesi sipho. Bayaphawula-ke abazi kangcono-ke. Kwaba nalapho avumisa khona ingoma ayithi uzwela izinywano eza ngakuwe ezokuvumisa kakhulu. So lento abaculi abaningi bangenile kule trap yokusebenziseka ngandlela thizeni. Uma usondelana naleya ndoda angeke ngakufaka lesi sikole sayo sokuthi-ke ngoba athi ujwayelene nokhuba uzoba nento vele ugcina uyikhuluma ethize. Shathi ubuqondile or ubungaqondile, uba nento lethi igcina ikungena futhi nasekhanda. Ubone support yama-red ekusupport, usubona nama-post ekhomenta ku kuba lokho kuyikhukhumeza lokho kukhona. So last year kwaphuma boma 2023 kune-album wayikhiphayo lapho kade ugqoke nje usetekisini ufake nesikoshi. Leyo album leyo ayizange yenze lutho.
ayenzanga mehluko, ayimuvanga, ayenzanga lutho. Kodwa ama-Red ayilokhu enze sure ukuthi ayayincoma, ayazama ukuyiphusha ukuthi right ayo yonke indlela, hhayi ukuthi yayingekho right, kodwa ngoba basabamba ukuthi uzwana neqhawe labo abalithanda SK, bayiphusha lo album le, bayiphushisisa. Alright, kwaba yenye album eyalandela ingcono-ke leyo, khona eyakutholayo nakwa-Reese. Kunengoma eyodwa futhi enemiliyoni laphana engicabanga ukuthi miliyoni ku-YouTube, mhlawumbe ku-Spotify ngiyacabanga, ngikho sure ukuthi yalithola imiliyoni. Kodwa khona eyakuhlanganisayo okuyi-gold, noma i-single or i-album. Yaphuma futhi i-album last year, kwangathi iza kahle album, baphinde futhi kwathi ukwehla kancane. Yini edala lokho lento? Awuseyona i-flavor yakhe u-SK, useqedile ukusebenzisa, use-right, usemuvela kwi-next target. I-next target okuyi-Smirnoff, yiso kwadubula ngaso-ke. Ama-post ka-Smirnoff ayabonakala ukuthi ahamba kanjani, akafihliki. Naye futhi lowo Smirnoff loyo uyohamba aqome ngeqolo, kube buhlungu, because u-SK u-ahead kwi-game, uyazi ukuthi usebenzisa umuntu kanjani ngasiphi isikhathi, amfake muphi umoya. And lowo muntu loyo uyayididwe ileyo support ama-Red Nation ayifakayo kulo muntu lo osondelene no-SK. I-support yawo isesekuyo uSmirnoff, asamphusha ngayo yonke indlela, usesewumuntu omuhle, o-perfect ngayo yonke indlela. Nawe kwaba kuleya position, noma ukhiphile, yes bayakhuluma le ndlela bakhuluma ngayo, kodwa kuphela emoyeni. Nerasta lazama ukuphusha, lizama ukukhulumela, ulibona la yifathuzela, selikhuluma ngoba selidefenda nalo into engekho, engasabonakali. Not ukuthi umculo wakho uyabheda or ukanjani, awubhedi sidalo, ukahle umculo wakho, kodwa nithi waseningene kule trap le yokusebenziseka kabuhlungu, sebenziswa abaculi ngendlela e-wrong ukufeza iy'nhloso zabo. So I hope umuntu oduma kahle indlela yokwenza uzoyibheka ngenye indlela, abone na ukuthi mhlawumbe igama lakhe alisebenzela kangaka, mhlawumbe lasebenzisa ngo-wrong, ngokuthi ayithole sekungathi uphakathi kwale mpi yalaba bantu ababili ababangayo, mhlawumbe yena uduma hlenganakile, nokuthi agcina asebenzise ngo-wrong. Unethalente, uculo uyakwazi, futhi ingoma zakho zinomyalezo lo oqinile, akusiyo umyalezo nje, kumele ujule kulo myalezo wakhona. Ingoma yakhona noma ngela after 2 years uyayuza ukuthi wayecabangile lo muntu, wayewubhale lo message kule ngoma. Inomqondo ocashile ingoma, dlalisa ngolimi, njengokuthi utshwala bephepha. If unganakile impela ushayeka phansi ukuthi kazi utshwala bephepha bani lo, kodwa uma uchithile ugcina umqondo uvula, ubona ukuthi oh yayithi le ndoda. So uningi okuhle, kodwa ke ngiyathemba ukuthi okuzayo into enjengalena ukuthola usebenziseka, usugaxela, sekuliwa ngawo izimpi ey'thize, and ukugade ukusebenzisa ngo-wrong, umuntu akanandaba nawe. Kumuntu u-useful uma khona into angakuyuzela yona. Once kumuntu wabona ukuthi akusekho ongamsiza ngakho, then umuntu uyaphuma kuwo. Okuyinto ebuhlungu le, kodwa ke other than that, keep up the good work, uqhubeke ucula uyishayela ingoma, ungasavumi ukuthi umuntu akuyuze ngaleya ndlela, bese futhi igama lakho-ke ingasakhona ukukhuphuka kahle endimeni kaMaskandi. Ngiyabonga.